izinto. Yes. Angifuni nithathe leyo nto mhlawumbe kube sokuthiwa iyinto mhlawumbe ekusefuna sigide ngayo. Yes. Sishaye ngayo itoyi cha. Lokho ngisho indlela engibuka ngayo ukuthi South Africa inkulu kakhulu. Yes. Zinkulu kakhulu njengabe ziyenzeka engakhulu abantu. Ngisho kuthiwa umhlaba ke mhlawumbe awabuyi kubelungu noma emakhulusa. Ukhona umhlaba khona. Ongasetshenziswa Ukhona. Ekutheni lento sifuna ukuyifeza ngoba lento sifuna ukufika kuyona sifinyelele kuyona. Yes. But if singathandi or singekho nayo ilento ekuthiwa yini a political will, because it's a political will that actually, because yonke lekhulu esikhuluma ngayo mhlawumbe yabona no march, nobani. If there's a political will bafowethu, this thing can be resolved in the matter of 2 or 3 months. But ngikhuluma sakhuluma nge-freedom. Uma sikhuluma ngey'ngane zethu njengamanje ey'funde ey'koleni, they are all academics, but they're not professionals. Ngicabanga bafethu leyo kumele niyibhale phansi. Ngicela kumele niyibhale phansi le baba, please unpack more. Utshelwa mina angazi nge-university mina. Angikwazi umombo we-lecture. Nithi yini what this is ngikwazi. Angazi nge-university. But I can bring ama graduates njengamanje all from university. All from university. Ngihlala ngibheke la lento established university. Bese ngithi asambe semhlabeni. And do it. Ngithi mina aweshintshe le ndawo le. Ngale ndlela osufunde ngasishintshe ikwazi ukwenzela imali. Ngoba we need money in South Africa, nothing else. Yes. But here ke eSouth Africa ngoba asifundiswanga ukuthi inkululeko ihambisana nemali. True. Inkululeko ihambisana nemali. You cannot be free from imali ungenayo. Which is true. Yabona. True. So ke sishaha thina yabo sathi inkululeko ukuthi wena wazi ukuthi unemali, you drive expensive cars, you date beautiful women, you go to luxury Young places. people. Sathi leyo nto freedom. Yeah, baba. If freedom, it's not that. If freedom is to have an idea ukuthi tomorrow mangiya lapha ngizofika ngenzeni. Yes. Dinga imali ke yonke leyo nto. If freedom ukuthi wena mawuthola u1 million ubheke lo 1 million ungawenza kanjani ukwazi ukuthi multiply ukwazi ukusizakala nabanye abantu ngikuleyo leyo. Yeah, baba. So ke yonke into engikhuluma ngayo isalapha ekutheni if there is a political will this may happen. Ngize ngisho mina angikwazi nanokuthi mangikhuluma ngemali ngingakhuluma ngama percentage ngoba I don't understand what the anyway ngifuna ukuyisho lento ngoba mhlambe ngiyakhuluma nje sengidala ingi kodwa lutho ke because into engikhuluma into kumina. Yeah, baba. Uyabo angazi noma iqiniso kodwa ngosuku lwe-COVID kuthiwa kwaba no 500 billion owaba khona South Africa. I think from IMF kunama ngikho sure. Anginayo sure. Nama ngikho sure kodwa kunento enjalo. Ngangicabanga ngihleli ekhaya ngithi mina hey 500 billion